Uma usiqaphela izinto uzonaka ukuthi kumbalwa kakhulu okungumehluko phakathi komculo kaMaskandi nowe hip hop. Kulemkhakha yomculo akushindezwana, kuyaqolodelwana, kunoqophisana ngamazwi, abanye bagabe ngokudla ukotini nokunye. Konke ke kwenzeka esidlangalaleni. Kusobala ukuthi umdlalo weyinsizwa lo zizodudulana ke enkundleni zishova ibhola likanobhutshuzwayo kuzogadulisana iqembu likaMaskandi nele hip hop. Isquad se hip hop city zizophela isibhaxu ezikaMaskandi. Fasel umkhaya lapho uSjava, Questa, Kidex aka bafowethu nje baningi ngisobe sijahana kumnandi kakhulu. Engingakusho nje ukuthi Nkosi yami Maskandi ujwayele ukugida ingoma sizoba nquma indaba yokudlala dlulisa lo mlayezo ukuthi nge10 si hip hop sobe sibhekane nenkabi zoMaskandi lapha angathi besibhekane naba ngithi nje sobe sikwazi ibhece lapha egengeni yoMaskandi ebholeni ngizobe ngibophele kakhulu ufuna udlula ushesha mfana lapha ku link lapha umdilibule umdilibule ngitshela lo driver simnike yabona abakuthiwa hip hop kufuna lokuthiwa ilikiliki. Iqembu likaMaskandi libuza ukuthi selokho azalwa nje nawe umdala ongaka wake wayibona phi into ehlula insizwa. Engifisa ukuthi ke kucace bafowethu ukuthi Maskandi asikaze sehlulwa. Uma uqhathwe nje noMaskandi angeke uzokwini nangengozi. Kuyobe kuyaqala bafowethu ngoba zonke izinto ziyaqala emlandweni kodwa akakaze kuthiwa uMaskandi uyehluleka. Kuyaziwa ukuthi uMaskandi akaze sehluleke soMaskandi futhi ahluleki. Ngicela ukuthi wonke umuntu ke alindele abheke ukuthi kuphi lapha azosibona khona kuzona zonke indawo lapha ezizobe vela khona ngoba lo mdlalo uzobuvuka sizobe singekho isidingo sokuthi uzophume uthi yowubuka enkundleni. Eqenjini likaMaskandi kuboshelwa uPhumzoma Nenze, uNtencane, inkosi yamagcokama, uNjoko, uDuma kahle, uNgiga, uTshatha, uMzukulu, uMapensela, uNgelovi kanye noJiva Zimnike. Ele hip hop liphethe uyeye letholonyane, uSjava, uQuesta, uKidex, uAKA, uRicky Rick, uZix Bantwini, uReason, uBlakey, uTouchline kanye noLindo. Uyadela kumakhasana uyozibona zibulalana.